Umlandeli weGcokama Elisha uthi yibo as abalandeli beGcokama Elisha abasize iBig Nuz ukuthi ihlukanise unyaka. Ngokuthini? Ngokuthi beyivotele noma bebe ngabanye abantu abavotile bevotela iBig Nuz kweyokuhlukanisa unyaka. Lo mlisa lona uthi into eyenze bathatha isinqumo as abalandeli beGcokama Elisha ukuthi bevotela iBig Nuz ngoba uMthandeni warojwa kusakhankaswa abaculi bekhankasela ingoma ezohlukanisa unyaka. Amabhinca akhuluma ukuthanda athi vele ibivele ingekho lento yenziwa uMthandeni ukuthi akhankasa ngengoma ingakaphumi athi ufuna ukuthi ihlukanise unyaka abantu bengayazi. Ngicaka amabhinca akhala athi azohamba ocomplain okhosini usikweletu urojiwe kahle kunini. Thina ngesikhathi iGcokama Elisha licomplaina ngamavotalo akhwabanisa okhosini nathi nina amabhinca ayikho lento eliyisho iGcokama Elisha linamanga. Namanje-ke unyaka bekumele uhlukaniswe iBig Nuz. Lo sikweletu wenu cha, singabalandeli beGcokama Elisha nje sayivotela iBig Nuz. Ayikhale.